Nginibingelele ngane zakwethu, kuyaphileka lapho? Angiphilile mina. Bafowethu kancane nje yazi khona mhlawumbe ngithi angikulungise lapha. Mhlawumbe ngike ngabona iy'thombe zami namavidiyo ami lapha ngigqoke i-ring yabona, leya ring lana just ngayithenga nje ngifuna ukubona ukuthi iyangifanela yini i-ring la, kungathiwa ngiyashada ngelinye ilanga uyabona. So bengiyiphaphele nje ngalelo langa lelo ngasethi hhayi ithi ngiyithenge le ring ngiyifake, ngashutha-ke iy'thombe, ngi-photoshooter bese mhlawumbe ngiyilungise leyo. Angikusho mhlawumbe ukuthi ngilungisa le ndaba mhlawumbe ngifuna umfazi, sengiyasho nje ukuthi uma ungibona ngigqoke leya ring lana ngiyayigqoka nje ngoba ngalela langa uyabona manje angiyifakile. Angiyifakile nje ngoba ngalela langa ngifuna ukuba ukuthi iyangifanela i-ring, uma ngithi ngiyabheka okay ngiyathola ukuthi hhayi nokuthi nje uyabona like okwangalela langa kuphela yabo, sengithi angiyilungise leyo ndaba leyo yabona. So yilokho nje ngane zakwethu, angikusho mhlawumbe ngoba nakhu mhlawumbe sengifuna umshado, hhayi lutho ngane zakwethu. Ngisese-right nje okwamanje ngomshado, hhayi ngizoyibona eyomshado yabona. Futhi-ke okunye-ke mina ngumuntu nje engasho ukuthi ngiyawusaba yazi umshado yabona. Ya khona ngiyeke ngiyibone imishado abantu abaningi aba-happy kuyo yabona. Uthando kahle kahle into ekhona, umshado futhi into ekhona nje uyisibusiso futhi yabona. Ngiyeke ngibone futhi abantu abaningi abathandanayo futhi bethandana nje ngokweqiniso ku-right, i-right imishado yabo be-happy. Ngiphinde futhi-ke okunye futhi ngibuye ngiwusabe kodwa futhi umshado ngiyeke ngibone mhlawumbe eminye imishado, khona eminye imishado nje engiyibonile mina ifa phambi kobuso bami yabona. So okwamanje nje angikazazi ukuthi ngimephi okwamanje kodwa ngisese-right nyana. So ngizama ukuthi angiyilungise leyo ndaba leyo ngane zakwethu ukuthi okay, le ndaba leya ring leya ngane zakwethu hhayi i-ring shade ngiyigqokele yona yabona. Indaba yayo hhayi ayibalulekanga yabona. Angikusho lokho mhlawumbe ngifuna umfazi but sengiyasho nje ukuthi okwamanje ngithi angiyilungise leyo ndaba leyo yabona. Ngiyabonga kakhulu yabo.